Mangithi ngiyadlula obhuti bamapholo namablessa nabo bayangivimba bathi bakhathele umphakathi nabo bafuna ukukhuluma. Ha? Oh. Nakho kuthiwa khona uhulumeni la ngaphandle khona afisa ukudlulisa. Ngizoqedela mangibuye. Mhlari. Ya mhlari. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone. Abaziyo bathi uhamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Uthi uthando luyimali, imali ewuthando, sabukana sonke ukuthi kanjani. Ube sekhipha inkulungwane zamalandi enezithombe zamantombazane phakathi, uthi mina mangifuna owesifazane ngikhipha imali. Enine nisibiza ngamablessa, manje le ngane eyididekile ayisazi ukuthi ikhonze bani phakathi kwamdali nemali. Mhla sifaka indandatha ababesiyala basitshelanga ukuthi inkomo kuyenzeka ibudubu utshani mayichitha umuthi inkonyane. Umshado uchitha isikhathi kanti isikhathi sichithwa ngemali. Abanye bethu abayikhethelanga kuba amabless, izinto ezenziwa abesifazane kuthina awuzazi ungalingi ubavuni. Nakuba uyasibona siphila nabo, inhloso ukufeza izidingo zomzimba siqede edlule. Eyinkondlweni nisithuka ningaqedi. Siyaphila nje phela ngoba masikhala nithi siwiki, kodwa iningi lethu linezithombe engafuni ukusuka emqondweni. Ngiyavuma, imvamisa ithini esinamaphutha. Kodwa uthini-ke ngalabo abasebenze kanzima ukuvusa imizi yoyisi, bathi sebekwenze konke, babamba amakhosikazi abo namanye amadoda embhedeni. Ayivali uyibizo, ngoba la majazi esiwathola khona enza ukuthi sigcine sesikhulisa iy'ngane engingazona ezethu kuphela iminyaka ithule imndeni. Ukuba iy'nhliziyo ziyakhuluma bezonitshela kangcono, balimele abafesi uncedi. Yebo bakhona abakwenziswa inkanuko, lokho ngiyakuvuma. Nami umkami usengishintshele, uhulumeni lokho abatshela ngo-50-50, usenokungiyala ngamazwi ethi lokho engikwenzayo nawe uyakwazi ukukwenza. Lo muntu ubeka nje eminyakeni esiyadlula. uNkulunkulu wadala owesifazane ukuthi azosizo wesilisa. Wase bafumbathisa isiphiwo sokubona okungaphesheya. Mabefika emhlabeni baqalaza eduze naku namhlanje basibiza ngezinje. Ngalesikhathi uhamba ufuna iqiniso mina ngisaphuthuma imali uthando seliyabiza. Kunabesifazane abangababulali, kuyothi mhla befa amacala abayofike balindele. Bafike badlisa ingane zabantu maqede bayijolele, mase ziyibulala lo umphefumulisa lezandleni zabo, hamba ufike ubatshele. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone. Abaziyo bathi uhamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Ngathi cha bhuti uthando lukhona. Ukuthi kwesinye isikhathi nokuqala indlela entsha ibaze idlule ingakapholi. Ubani wanitshela ukuthi mase lihlukene nomuntu kumele nibe izitha noma senithandwa ngokweqiniso nina niboni. Inhliziyo zenu igcwele intukuthelo, nithanda kanjani ningakaxoli? Nani nasuke natshela ukuthi kunenyanga yothando kanti bekumele nithandane zonke izinsuku. Amabhadi anivelele emini imphumela yokuthi nihambe nilala nanombani ebusuku. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone. Abaziyo bathi uhamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Nina abantu abasha niyavilapha. Ngithanda ukukhononda ninjalo nikwazi nokuyicabangela. Nikhuliswe kabe emakini nazi ukuthi uhulumeni uyanikweleta. Ngithanda ukukhuluma, nifuna ukufunda, into edumeka emakhandeni ukuqhathanisa imjolo, yini ke ezolunga? Abanye benabazi noma liyaphuma noma liyashona, tshelo zakwenu ukuthi empilweni uyakwazi ukuba nama-goals noma ungalidlali ibhola. Nibadala hambani niyofesa khona nizokwazi ukondla. Nina nifuna ukuhola nihleli, uhulumeni kumele nisize entweni esivele ikhona. Musani ukukhetha imisebenzi, imali iyafana, inhloso ukulwa nendlala. Okunye musani kuyiqhathanisa nabelungu, leyo mpayini nasicoca likho icala ekubeni umuntu omnyama. Ngiyakuzwa baba Mongameli. Indaba yikho entsheni, kulabasebenzi bakhe sithi masicela usizo kubona kufane nokuyishaya ngendlebe etsheni. Kodwa iqala kuwe inkinga. Mawethula inkulumo usebenzisa ulimi esingalwazi labo kufika masuthi asiboshwe kanjani singakuzwanga.
Sicela ukuthi mawuyethula inkulumo usebenzise olulodwa ulimi labantu abamnyama ngoba vele nawe nokuthi mawufunda udidwa amagama mase kuyasicacela ukuthi lento osukuyisha uyibhalelanga. Sizoyelana ezikoleni sibabona amajazi behlezi nawe emakhaya. Sifunda iminyaka engaphekwe yishumi sithi masiqeda ishumi kuthiwa sesiyofundela imisebenzi kanti sisuke senzani yonke leminye iminyaka. Ngaba siyiqhathanisi nabelungu kube kwaseqaleni anibavumelanga ukuhlala. Sibaningi siyafesa sizama ukulwa nendlala kodwa kwenzeki ngoba sinayo imali yokugwaza. Iningi labasebenzi bakho bakhule ngezambane laponda bakwazi ukulala bengadlili. Mina ngibasoli mangabe betshontsha imali nini nibafaka izicathule engabalingana likho iphutha abalenzile. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Abaziyo bathi uyahamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa. Wena ufuna liphi? Wazwa nonya wemuntu wenkosi kusho mina kwelinye ibhungu edolobheni. Bangaki nje abantu osuhlangane nabo la endleleni ababhale ebusweni ukuthi namhlanje abazi nokuthi bazolala bedleni kodwa wena ukwazi ukuthatha ukudla ukufaka emgqomeni. uNkulunkulu umuntu okumuntu osiza umuntu ngomuntu. uNkulunkulu balahleka kunina mhlalithe empilweni zena nimdinga umuntu. Ngitshela iqiniso wena mawungaba uNkulunkulu usuku nje yini ongayishintsha ngomuntu. Lithi leli bhungu ngangaqala ngokulungisa amaphutha enzeke ekuqaleni. Ngangaqala ngokudala uEva ngcine ngoAdam ngoba amandlani kwabesilisa iwona lawa benza bengalawuleki. Mhlawumbe kube wonke umuntu wayedalwe nezibambo zakhe ngabe besifazana bancikile kangaka emadodeni. Ngangizofundisa nini ukuthi usuku lo elinye ithuba. Obekuyiphutha izolo namhlanje kuyisifundo kungenzeka kusise empumelelweni kusasa indlela yasemhlabeni ayikazi yabaluli. Mangayeke ukuphilela abantu ngingancipha nokuhlupheka nina niyakuthanda ukubuka. Amabhokisi emaleshisiwe siyabiza ingcwabe namhlanje ngifunde ngani ukuthi sekuyakhokhela ukufa. Angisanithembi nini. Impilo ibhayisikop nonke la emhlabeni ngiyalingisa. Nami nginokuyithuka sengiyithintathinta isithandwa sami sesingithanda ngokweqile ngoba kulomhlaba ninokuthi sizofa silahlane kodwa umuntu nimthanda kakhulu ngili. noNkulunkulu uqobo unawakhe uxakeka kanjani uzola 7 esesiza abantu abangaka emhlabeni kukhona ababulala abacebile. Mningi imndeni elalidlile ngenxa yakhe eminye into ngayimile nje uyena kodwa namhlanje senimkhohliwe. Lokho kuvufakazi bokuthi nina la emhlabeni umuntu nimthanda mesana into ethile. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Abaziyo bathi uyahamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa wena ufuna liphi? Kodwa limyekelana umuntu elengisa ingane phambi kwenu usengaze ayibulala ingabe niyamkhuza. Wathula umphakathi wangibuka. Ngimphuca intambo lodade ngimkhuza uthi ngincede kusukela esayingane imali ayibona ingakho ngisebenzisa le ntambo kumkhulu. Kade nithi umntwana uyisipho esivela kumdali kwakumele niqedele nithi mawunamandla okumkhulisa. Akuhlangani lutho kunzima. Njalo mangimbuka ngikhumbuza izinhlungu engizama ukuyidlulisa. Ngikhule nginesinye isithombe ngempilo yami hayi lese ngiyiphila. Ncedi benginamaphupho mina. Ngathi kahle ntombazane. Ukuthi wena uyitshela ukuthi wena wedwa onenkinga. Onakho wena khona abangenakho futhi bayakudinga. Ikusasa laziwa khona abayilahla kanti ezokuqala ezokugcina. Kungenzeka ukuthi ulahle impendulo yamaphupho akho makumnyama kusho ukuthi ngeke kusakhanya. uNkulunkulu umuntu okumuntu osiza umuntu kunabantu abanezinkinga zangempela hambisa ingane ekhaya uyeke ukuhlala. Hamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Abaziyo bathi uyahamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa wena ufuna liphi? Mncedi.